Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni likaJesu Kristu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo njengamanje ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esezembulile empilweni yakho, wakunika ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele eziyimisele ukuze eqinisweni nasekugcweleni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nithintane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cellphone number, no my WhatsApp number, la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele, ukube ngabe lokhu okuzwayo kushunyayezwa khona, kufundiswa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni nasekugcweleni ngaso sonke isikhathi lapho zifakwa khona kuhlelo lwaka-YouTube. Ungakhohlwa nokusherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo kuzo zonke izindawo enihlanganyela kuzo, nifakazelana ezifundisweni ukuthi uNkulunkulu uzidale izulu nomhlaba nokuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sherisha i-link nabo bonke abantu baziyo izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sikhuleke kuBaba wethu osemazulwini. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike ezimpilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenisi ekudingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfundisi uMhlengizoli ozobe sihola ngokwemfihlakalo yebhalo, uMoya oNgcwele ekhazimulisa isibani sezwe, yena umelusi wezimpilo zethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisa mlaleli nawe mzalwane uthathe iBhayibheli sihambisane ngokugcwele nangokuqonda. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu. Sokwesithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhabhatiso egameni likaJesu Kristu. Yena ongenamlekeleli, ongenamonisi, oyikho konke, phezu kwabo bonke, kubona bonke. Siyambonga uNkulunkulu osenzele umusa ukuba sikwazi ukuthola ithuba lokwazana naye ngendodana yakhe uJesu Kristu. Sisalokhu sicela uNkulunkulu ukuthi asisize sibe ngabantu abathembekile kuye, sibe ngabantu abamfunayo ngomoya nangeqiniso, ukuze sibe nokuqonda kwentando yakhe, siphumule ngokupheleleyo, sigezwe ngokupheleleyo, bese sembathiswe futhi ngokupheleleyo umuntu omusha kamoya, ngokuba lo mdala usedlulile. Noma-ke usasendleleni yokulungiswa, uvume ukuthi uNkulunkulu akulungisise ngamandla akhe nangenhliziyo yakho yonke, uzithobe
ukuze uhlanjulule ususwe konke uNkulunkulu angathokozi ngakho kuwe, ngokuba siphila esikhathini lapho uSathane ezama ngakho konke kusemandleni ukuthi awufake umoya kubazalwane nakubaholi kakhulukazi ukuthi babe nale nkonzo abayifakayo yokuthi bajabulise abazalwane, kepha ulahleke umoya wobungcwele. Bagcina abantu bebambelele egameni likaJesu Kristu, kepha umoya wakhe ungasaphili. So ungiphi incwadi yaseGalatiya sahluko 5 noma usahluko 6 kusukela kuverse 1. Incwadi kwabaseGalatiya isahluko sesithupha ivesi lokuqala. Bazalwane, uma umuntu ehlelwa isiphambeko, nina bomoya mbuyiseni. iBhayibheli ungasizakali ngokuwa noma ngokulimala komunye oyilunga. Kumele umkhulekise ngokuba uNkulunkulu akathokozi ngemphakamo. Uma ekhuluma kwincwadi kaJakobe sahluko 4 kusukela kuverse 4, Ziphingi, anazi yini ukuthi ukuthanda izwe ungubutha uNkulunkulu na? ukuthanda izwe, lento yokuthanda izwe ayisho ukuthi uthanda umhlaba, kepha uthanda ukwenza izinto ezizokwenza ukuthi wena wamukelwe abantu abasemhlabeni, wamukelwe izihlwele, ube nabantu abazokujabulela wena khona kuNkulunkulu ungajabulelwa. So uma ethi ziphingi, uthi uma uthanda umbuso wezulu awukwazi ukuphinga nokuthi uthandwe noma uthande izwe, kepha kumele unamathele kokukodwa ukuba ungavunywa ngabantu kepha uNkulunkulu akuphile. Ziphingi, anazi yini ukuthi ukuthanda izwe ungubutha uNkulunkulu na? Ngakho lo othanda ukuba umhlobo wezwe, Lowo othanda ukuba ngumhlobo wezwe, umi eyisitha sikaNkulunkulu. uma ungumfundisi wenzela abazalwane ukuthi bathande wena, ubanikele iqiniso elikhulunywa uJesu, wena uyisitha noNkulunkulu, hhayi nami. Uma ngishumayela into eseBhayibhelini ephikisana nento oyenzayo noma oyifundisayo, unenkinga noNkulunkulu okuyena ongimisile ukuba ngambule lokhu. Qhubeka. Nicabanga yini ukuthi umbhalo usho ngeze ukuthi umoya awuhlalisa kithi unxanela ngokomhawu na? Kodwa unika umusa ngokwenezela, ngakho uthi unika umusa ngakho ukwenezela ukuthi uNkulunkulu umelana nabazidlayo, umele nabantu abagcwele imphakamo, kepha abatholekileyo ubapha umusa. ufuna abantu abazokwenza intando yakhe bese abanike lo musa uvame. Ngakho umpostoli Pawulu athi-ke, pho kusho ukuthini uma kuwukuthi sithi kufanele yini siqhubeke sihlale esonweni? Kufanele yini siqhubeke senze kabi na? Kumele yini siqhubeke sibe ngabantu abakhuthalela ukwenza isono? Cha nakanye. Ngokuba sesisindisiwe, sesiguquliwe, asisabona abantu abaziphilela ngokwabo, kepha manje sesiphilela lowo
owayephilelwa uJesu sesiguquliwe. So uNkulunkulu akafuni umuntu oziphakamisayo. Uze asivezele uJesu umfanekiso wendoda eyayinikela okweshumi, izila ukudla kabili ephozwe esontweni, iphinde futhi ithandaze njalo. Uthi ayemabili lamadoda ethempeleni ekhuphukeni ukuyothandaza. Enye ingumthelisi wentela, lenye ingumfarisi. Uthi le engumfarisi iyazibongela yona. Sengisho ukuthi hayi ukuthi uyabonga uNkulunkulu, cha uyazibongela. Ukuthi uyazibongela nje uyayidlalisela yena, uziveza ubuhle bakhe. Kuze kuthiwa umuntu unezibongelo. So umuntu onezibongelo uyathakazelwa. Nalo muntu uyazithakazela ukuthi mina Nkosi ngenza u1 no2 no3 konke ngikwenza kahle. Utshela ubani ukwenza kahle? Umoya wemphakamo lo. Ukuthi uma wena wenza izinto bese uziqhathanisa ukuthi awufani nobani, awufani nabenza ukuthi ingozi. iBhayibheli lithi umoya wemphakamo uqhatha noNkulunkulu. Umoya wokuzibona ulungile wena emehlweni akho uqhatha noNkulunkulu, ngokuba wena uzoba usafuna ukulungiseka. Ngeke usayenze into kaNkulunkulu, uzoziqala wena. Uthi phela hayi mina ngogcotshiweyo kaNkulunkulu, hayi mina ngumprofethi kaNkulunkulu, hayi mina uNkulunkulu ungikhonzile ngoba ngiyanjalo esontweni. Ukuya njalo esontweni akwenzi mehluko. Ukuya njalo kokhonza kwezinto. Ukukhonza okubalulekile ukuthi uma sizwa izwi lakhe singagcinisi inhliziyo. Sifunde ukwenza lokho akufunayo. Lokho ongafuni inhliziyo yakho okufuna uNkulunkulu, ikona ke impela ke lokho okwenza ube isikhonzi esifanele. Ngokumoya wemphakamo, ngeke ubone ukuthi ibandla lakho ngcono noma mina ngingcono nomunye umuntu. Cha, uma ngishumayela cha uyalikhuluma iqiniso. Bonga uNkulunkulu ngoba uyiqiniso. Ungavalisi abanye abantu. Ngokuba lokho kwenza kwena ubone sengathi usendaweni right kahle, kufanele ube right ezwini wena. Uzobheka mina ulizwe iqiniso lapha bese ubasendenzi. uSathane kumele simbheke namaqhinga akhe nomoya ofakayo wemphakamo. Ngibonga uNkulunkulu ngokuzambula empilweni. Ngisikhohlakala nesono esidinga uNkulunkulu njalo. Ayikho into engazibonga ngayo uNkulunkulu. Nginhliziyo efuna uphindele emuva eGibhithe lapho uNkulunkulu sengamazi. So into engikhulekelayo uNkulunkulu ukuthi angigcine emseni wakhe ngize ngipheleliswe kumuntu ofunakala ezulwini. Hayi lo emhlabeni ozoswenka agqoke amajazi amahle bese kuthiwa hayi uyakholwa ngempela ngoba naku nebandla elikhulu. Cha, umuntu owenza intando kaBaba osezulwini ofunakalayo ezulwini. Hayi lo muhle kubantu, hayi lo kuphisoka kubantu, hayi lo khoma ngokuthi unezitifiketi ezingakanani kubantu. Lo ngokaSathane. uNkulunkulu ufuna abantu abazithobile. Ingakho le ncwadi yaseGalathiya ithi masifunde ukukhulekelana. Uma kukhona ukuthaka ungabi nemphakamo, ungasizakali ngokuwa noma ububi obehlela omunye umuntu. Kepha wena qina ekutheni ube umzalwane onozwelo. Yabo leyo zwelo ihluku ukuba vele njalo abantu abasenza kabi sibafisela izinto ezimbi. Ilapho khona uSathane esuke seyithathile indawo. Bekuthiwa isono sesithathile. Sakhula ngaphakathi sewumithi isono emcabangweni yakho. Kuyovela ngelinye ilanga ukuthi inhliziyo yakho seyifuna ukubeletha. Izale isono ngenxa yokuthi sibukeka sibahle phambi kwabantu. Ongiphi incwadi
yaLuka sahluko 6 kusukela kuverse 34 uLuka 6 kusukela kuverse 34 Uma nitsheleka labo elithemba ukwamukela kubo nina kubongwa kuni na? Uma usiza umuntu ulindele ukuthi abuye akusize back unakubongwa kuni na? Nezoni zitsheleka izoni Nezoni ziboleka abafana nazo zamukele okungako ukuze ziphinde zivuzane futhi. kepha thandani izitha zenu. Kepha wena mzalwane funda ukuthanda lo muntu ngempela oyisitha sakhe. Akusho ukuthi uzilendeleke. Cha uthando njengoba siphila noBright siyaphila. Hayi ukuthi khona uthando olukhulu. Lo thando engiveza kuNkulunkulu uthando kumele ngiveze nakubantu. Nenze okuhle. Nitsheleke Wenze okunjani? okuhle. Akukho le uNkulunkulu efundisa khona umzalwane ukuthi akenze okunjani okubi. Kepha uthi limele iqiniso. Kumele ukulunga. Ngoba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu wokwahlulela ngokulunga. Awukwazi ukhonza uNkulunkulu uphinde futhi usayinde nabantu abangayenzi intando kaNkulunkulu. Kepha thandani izitha zenu nenze okuhle. Thandani labo abayizitha zenu wemzalwane. Thanda isitha sakho. Nitsheleke ningadikibali. Noma uboleka umuntu ngabe udikibali ehlule. Sekuthiwa umuntu uzoboleka mhlawumbe kade ebolekile ngaphambili. Kunabantu abangakholwa engibaziyo abanenhliziyo ezivulekile ngaphezu kwabantu abayakholwa. Bese kuziwe emalini wabona ukuthi hayi umuntu uvela abheke amehlo ashintsha abe bomvu. Inhliziyo iphenduka iconse izibozi. Ngendlela umzalwane aseyenze imali eyigugu ngayo enhlizweni yakhe. Lo moya mawufica umzalwane ukhulekele. Funda ukuthi ube nenhliziyo yomusa. Uma ufica lo moya ngoba akekho ngeke uzumfica. Kepha uma ufica lo moya cela uNkulunkulu akuthethelele ukuze wena inhliziyo yakhe ibe msuku. Okwenzayo ukwenze inhliziyo ezothile futhi enhle. Kepha hambani nifunde ukuba kuthini ukuthi ngifuna isihawu hayi umhlatshelo. So sibona ukuthi ngoba nawo sinikela kakhulu emabandleni ayisenza kahle kakhulu. Kanti cha uhlule le mali vele loyo ninika ngabe ubudgetile ukuthi uzonikela ngayo. Kepha uma sekumele usize umuntu ngoba usungabudgetile usiza umuntu ile khona vela khona inhliziyo yakho. uNkulunkulu kwesinye isikhathi ukulungiselela impumelelo akazange javela impumelelo. Uma kukude impela lempumelelo inikwe ubuye udlulisa ezimoyeni lapho khona kufanele ulungiswe uhlolwe emlilweni. Uhlolwe emlilweni njengoba ngisho isando leso sibona esishayela ezinye insimbi kumele sidlule emlilweni siyohliswa sibundlo bomlilo sibuye siqawuloke sibomvu ukuze kusasa sikwazi ukumelana nomsebenzi esakhelwe wona. Inkemba ummese lo udlula emlilweni. Umzalwane okholwayo kumele adlule ezilingweni, adlule ezihluphekweni, hayi ngoba uNkulunkulu ungena ndaba la. Kepha uyakulungiselela. Uzokufundisa. Wena ubona ukuthi hayi ngoba usebenzi wenza ama-projects mahhala, usiza abanye abantu baphumelele nophumelele ubone sengathi uNkulunkulu akanendaba nawe. Kanti ukukhuphuka kwakho bekuyikona ukuthi wena la ukhona ube usizo kwabanye abantu. Asingene ezulwini ngokweshumi kuphela. Asingene ezulwini ngeminikelo kuphela. Singene njengoba athi uJesu mese ngifikile inkazimulo kaBaba ngohlala esihlalweni sababa sobukhosi. Lezi zingilosi zifike bese ngizithume ukuthi ziqoqe bonke abantu kumagumbi wonke omhlaba. Bese ngibahlukanise phakathi. Yithi izimvu azize ngokwesokunene bese kuthi izimbuzi zize ngokwesokhohlo. Izimbuzi ngokweBhayibheli zifaniswa nabantu abangezwa.
nabantu abangazange bafune ukufana nezimvu balungele umalusi ukuthi abagade. Bese-ke athi-ke zanini kimi nina zimvu zikababa nizodla ifa lenu enanilibekelwe kwasekusekelweni komhlaba, ngoba bengilambile nangiphakele, bengihambaze nangembathisa, bengisetilongweni nangivakashela, bengigula nangivakashela. Khona bayakuphenduka abalungileyo ngokuthi Nkosi, sakubona nini ulambile sakupha ukudla, noma womile sakuphuzisa na? Sakubona nini ungumfokazi sakungenisa, noma uhambaze sakwembathisa na? Sakubona nini ugula noma usetilongweni seza kuwe na? Isiyakuphendula iNkosi ithi kubo, ngiqinisile ngithi kini, njengokuba nikwenzile komunye walaba abafowethu. Njengoba ukwenzile ubani kulo komunye walaba abafowethu abancane. Njengoba ukwenzile komunye, awusakwenzanga-ke manje uzikwenza uNkulunkulu, usekwenza ubani omunye walaba. Lokho kwenze kahle kwabanye abantu, kwenze kahle bani kini, kwenze kahle kuNkulunkulu. Uyabona-ke wena iBhayibheli lifundisa ukuthi ungaphindiseli okubi ngokubi, usahlale ufuna ukuthi ukwenze lokho, ukuba ufuna ukuthi wena uzilandulele, uzahlulele ulungile ekutheni uyenze into embi, ukuba ubone ngathi ube ku-right wena ukuthi wenze embi ngoba wenziwe kabi, kanti cha sowungenile kweli. Kunabanye abazibona belungile emehlweni abanye abantu. Uthando malungabi nokuzenzisa. Uthando esinalo malungabi uthando oluhambisana nokuzenza njengabaFarisi. Yabona yancwadi ukubili incwadi yaLuka sahluko 6. Kepha thandani izitha zenu, nenze okuhle, nitsheleke, ningadikibali. Nomvuzo wenu uyakuba mkhulu. Nomvuzo wenu. Yabona umvuzo womusa inhliziyo emkhulu kunenhliziyo elikhulu enomoya enomhabolo, kunenhliziyo ekhukhumele. Inhliziyo ekhukhumele ayizwa ukugcwele impakamo. Yabona uflawa mawukhukhumayo ngazi ujela into enkulu wena kanti ukhukhunyeliswe yiyisti. So impakamo injalo ngaphakathi kumuntu. Iyinto nje encanyana eyenza ukuthi umuntu azibone emkhulu ngoba unemali, ngoba unemoto, ngoba usebenza kahle, ngoba yena unomuzi omkhulu. Asezibona ukuthi ungcono kunabanye abantu. Impakamo-ke ngaphakathi kumuntu injalo. Uyothi kungaphela lokukhukhumala kulahleke umsebenzi. Akezwe ukuthi kunjani ukuhlupheka, bese avele aphanje afane nesonto kade lihamba umhlaba, bese efika isikhathi sokuthi ibhubhe liphanje. Kube ngathi alikaze liphakame. uNkulunkulu uthi bonke abaziphakamisayo nabazindayo akabafuni abantu abaziphakamisayo. Uthini emva kwalokho? Nomvuzo wenu uyakuba mkhulu, nibe ngabantwana bophezu konke, ngokuba umnene yena. Ngokukunjani yena? Umnene yena. Ngokuba yena umnene. Wabangabongiyo nababi. Ngokuba yena uziveza emnene phakathi kulabo abenza isono nalaba abangabongiyo. Ngokuba wayeveze ezenza mnene, ngokuba uthi umusa wakhe usanele sonke. Wathanda izwe kangaka. So uthanda izwe eligcwele izoni, uzoletha umuntu olungileyo. Wabulawa abantu abayizoni uJesu bezitshela ukuthi bona balungile. Ukuze uNkulunkulu avezele thina inhliziyo zethu uletha abantu abalungile. Ndoda. Mengibheke emuva, nami ngichaphazile umusa. Lapho sabantu siyafana. Kepha isendo sakho yabona nje ukwenza into kumuntu
ngoba la kufuna kulunga kwakho. Yabona lapha ayusuku ukhohlakele. Usuke umbulala lo muntu lo. Umusa uNkulunkulu asekwenzela ukuthi umuntu akusize wena u-abuse ile lesenza uNkulunkulu. Usinike uJesu ngomusa nangothando. Siyawuxhaphaza lo musa. Hlukumeze umusa onikiwe ukuze wena uzibone ulungile. Kepha ujena akaguquki namanje. Uthi impindiselo eyakhe egcineni. Besathini? Yibani nesihawu njengokuba uyihlo enesihawu. Yibani nesihawu, yibani nenhliziyo enhle ngoba naye unenhliziyo enhle. Ningahluleli khona anisoze nahlulelwa. Ningabalahla abantu ukuze nani ningezokulahlwa. Ningalahli khona anisoze nalahlwa. Thethelelani khona niyakuthethelelwa. Ngani ukuthethelela? Inkonzo enzima le. Awukwazi ukuthi ungathi wena ubambe igqubu umzalwane kepha ungafuni ukuthethelela. Kepha wena ufuna ukuthethelela uNkulunkulu kepha wena ukwazi ukuthethelela. uNkulunkulu akathokozi ngesenzo esinjalo kubantwana ababafunayo. Besithini indaba? Ningahluleli khona anisoze nahlulelwa. Ningalahli khona anisoze nalahlwa. Thethelelani khona niyakuthethelelwa. Yiphani khona niyakuphiwa. Bayakunipha esifubeni senu isilinganiso esihle esigqishiweyo esigqiximayo ngokuba ngesilinganiso elilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa sona ngaso. Qhubeka. Wabatshela ngomfanekiso wokuthi impumputhe ingahola impumputhe na? Kungenzekani ukuthi umuntu ongaboni adonse umuntu ongaboni ngengalo na? Azikukhalakathela emgodini zombili na? Kuba isiphetho sakhona ukuthi bobabili bawele emgodini. Umfundisi kaphezu komfundisi. So uma mina nginikwa izwi uJesu ngifundisa izwi likaJesu. Angenzi okwami, ngenza lokhu ufuna uJesu ngoba ngingumfundiswa, nginomfundisi wami. So angikwazi ukuba ngaphezu kwaJesu ngiphinde sengiqedisa izwi likaJesu ukuze ngijabulise abantu abathi bafuna ukukhona. Ukuba lokho kuyobe sekukhomba ukuthi sekuyimini ozenza mkhulu nobani unoJesu. Uma lithi iBhayibheli angimvumeli owesifazane ukuba afundise noma abuse phezu kwendoda, mina umsebenzi wami udlulisa lowo myalezo. Angikwazi ukuthi ngizophinde futhi ngifune ukujustifya lo. Uma lithi iBhayibheli uma indoda ikhuleka mayisuse isembozo ekhanda layo ukuze ikhombise ukuhlonipheka phambi kwaNkulunkulu. Ngoba lokho yona yakhiwe yawumfanekiso kaNkulunkulu. So kuyinkazimulo yayo uNkulunkulu ukuthi-ke yethule isigqoko uma ikhuleka. Uma owesifazane ekhuleka noma eprofetha kufanele amboze ikhanda. So lokho kuyinto ebhaliwe phansi. Uma lithi iBhayibheli owesilisa kanani owesilisa kumele ngikwambule lokho. Uma lithi iBhayibheli-ke asikwazi ukulahla abafazi bethu ngencwadi isahlukaniso, fanele ngikusho lokho. Akumele ngithi ngiyafundisa ngabo kube ngikwenza. Ngoba yini? iBhayibheli yilokho esikunikwe bese sidlulise kubantu. Sikudlulisele ukuba abantu bakuzwe bakwenze. Why? Ngoba angikwazi ukuba ngaphezu komfundisi. Umfundisi ayikwazi ukuba ngaphezu komfundisi. Kepha yiloyo ophelelisiwe uyakuba njengomfundisi wakhe. Lowo osegcwaliswe ngomoya umfundisi wakhe kumele afane nobani nomfundisi wakhe. UJesu okholwa yini emsebenzi engiyenzayo nangaphezulu uyakuyenza yena. So uJesu osinika amandla ukuthi senze imisebenzi. Hayi ukuthi ngizophoqelela mina ukuthi ngifuna ukwenza imisebenzi ngaphezulu kwaJesu. Uyena ozosebenza kimi imisebenzi yena le azi ukuthi ngaphezulu kwala yenzile. Uyena. Hayi.
Yayibona iBhayibheli molifunda izwi nezivesi nevesi liyagada uma wambuleka. But uzothatha ivesi elilodwa ugijime nalo uzoba nenkinga ngoba uzobuye ulichasisele noma ulihumushe ngendlela engafanele iBhayibheli. Ligcine likhuba wena. Bese wena ugcina uthi iBhayibheli liyaziphikisa. Cha, usuke wagagamela. Uma uvela uthatha izambane liphuma nje emanzini ashisayo ulifake emlomeni lizokushisa. Wenza njani? Uyalinda liphole. So awukuthi uma udla izwi kaNkulunkulu uliyeke lize lingene endaweni khaxa izwi lezwi. Ngokuba abantu abaningi bayasila babhimbe ngokuba uphambana nehlombe baningi. Ubhekelani ucwezana olusesweni lomfowenu kanti ugongolo olukwelakho iso awuliboni na? So uma uthi le ncwadi isho kanje uyibamba uphinde ufunde leli verse ulifunde futhi. Ubhekelani ucwezana olusesweni lomfowenu. Ngithi mina ungasizakali ngomunye umuntu ngento embi emehlele. Ungasizakali ngokubheka ububi bomunye umuntu uzame ukumahlulela yena. Ngokuba le ncwadi esikhuluma kuyona eseGalatiya esahluko 6 ithi-ke bazalwane uma ehlelwa isiphambeko. Bazalwane uma umuntu ehlelwa isiphambeko nina bomoya mbuyiseni onjalo ngomoya wobumnene. Mbuyiseni ngomoya njani? Wobumnene. Mbuyiseni onjalo ngomoya wobumnene. Uzibheke wena. Bese wenza njani? Uzibheke wena. Funa uyengwe nawe. Ngoba lento lokusizakala ngomunye umuntu wena uyazilahla. Kodwa nawe usathane usethole indlela yokuthi ube nemali ukuthi umbheke wala la mbuke nje kanti sekuwena osuke wena lo muntu kumele asindiswe wena uyasizakala uyajabula ngesimo somunye umuntu. Ezokonto le thwalisanani imithwalo yenu. Thwalisanani imithwalo. Abazalwane bathukwa abantu basezweni ngenxa yokuhlulwa yilento ukubambisana. Thwalisanani imithwalo yenu. Nigcwalise kanjalo umthetho kaKristu. Umthetho wabantu ogcwaliswayo kaKristu nayo inkonzo nje eshunyelwa ngezwi kaNkulunkulu. Nigcwalise le nkonzo yothando, ubumnene, uzwelo, uthando oluphelelisiwe nomusa, uvame. Ukusathana usizakala ngakho uqhekeke ukuthi thina singabambisani, thina sihlezi sisolana, thina sihlezi sibukana ngeziqu, thina sihlezi simonelana, thina sihlezi sizondana, thina sihlezi sibhekisana. Izwi alisaphili izwi. Ukuba abafundisi nabazalwane, abafundisi nabazalwane bagcwele umoya kamfundisi wabo. Umfundisi wabo uma la ukhulume ububi benhliziyo yakhe yineke sekukuthi abazalwane bakhe banjalo ukuba lo moya ugcwele kubona. Iyona nto abayizwa njalo uma behlangene ukuba yini ugcwele intukuthelo kuphela. Thandanani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane. So lento lefunwayo uNkulunkulu ilethi esinqabayo sesithi yakhona le true eBhayibheli lapho singayifuni ekwazisaneni. Umazisi umuntu uhlonipha omunye umuntu. Nandulelane. Umazisi omunye umuntu ubekezelele futhi omunye umuntu asifani soze. Njengoba singafani nje simele ukufunda ukubekezelelana. Ngoba lokho yilapho khona sifundana kahle ukuze omunye umuntu wezugcina somthatha ngesinxele kanti vele awuzinikani ithuba lokuthi wena omunye umuntu umazi bese ufunde ukuthi uyinhlobo yomuntu ukuze noma esekhuluma phambukile kwesinye isikhathi uzokumphendula. Ngokuba yini uzohlaphendula mhlawumbe wena sowuphendula ngenhliziyo elikhulu kanti uyamazi kanti kumele wena uzidlulele ukuze ingqondo ibuye nakuyena. Uma engadlanga ingqondo wena ugwema ukuthi ugcine ukhuluma izinto ezizomeza ukuthi naye azizwe ngelutho
kanti thina sifundisana ini uthando ubekezela. Ngokuba uma umuntu ezishaya utho engelutho uyazikhohlisa. Umuntu ozenza into yabona umuntu wesifazane ofaka amashiyo okufakelwa afaka izinto zokufakelwa kunjani? Lithi iBhayibheli uyazikhohlisa brother. Uyazikhohlisa. Umuntu ozenza abempofu ebemnyama uyazikhohlisa. Umuntu oyisigebengu ogebenga abanye abantu abe nendleko esazitshela ukuthi usebenzile noma uyisigwili ngoba ucebeke igazi nangezinyembezi zabanye abantu uyazikhohlisa. Umuntu othwele kulokuthwala kwakhe okuze ngendlela yenkohliso bese ezitshela ukuthi uphilile impilo yobugwili. iBhayibheli uyazikhohlisa. Kepha makube yilona loyo ahlole owakhe umsebenzi. Hlola ini? Owakhe umsebenzi. Awuhambeke kwincwadi ezenzo sahloko 2 verse 36. Ekumele niqonde nje ukuthi iBhayibheli alidingi ukuthi uzube ungcweti. Idinga ukuthi ube phansi ngokomoya uzwe uNkulunkulu ukuthi uthini kuwena ukhulume lokho okukhulunywa nguye kuphela. Then uyakwazi ukusindisa umphefumulo wakho usindise nabanye abantu ababanjwe umoya lo wena ufuneka ngabe uyawushumayela uveze kwayobhizi ukutshela abantu ukuthi uNkulunkulu babekele izipho uzobanika imali basazothola ama-promotion basazothola izikhundla ezingcono basazothola ama-raise emsebenzini. Ukhohlwe ukuthi iBhayibheli lithi umuntu wesifazane angahlobi ngaphandle angabi umlungu umuntu wesifazane angagqokiswa kwendoda nendoda ingagqokiswa kwesifazane. Anishumayele ndoda ngoba yini nithanda ukuthi nihlale emaphaketheni abo abazalwane nesamba eliqinisa. Kepha nje ilanga nilinde uJesu. uJesu semlinda ngezwi. Hlalani nilindile ngomthandazo nangemfundiso enimfundiseyo kuze kube sekupheleni. Lowo obekezelayo kuze kube sekupheleni uyakusindiswa. Kepha lowo ozobuye ahlale nezininzi agqubuze abazalwane ngamanga nangenkohliso paso. Kodwa kunjalo ukuba kugcwaliseke izwi elilotshiweyo emthethweni wakubo lokuthi bangizonda ngeze. Abantu abalifuni iqiniso bajabulela ukuthi bezwe izinto ezifunwa yizindlebe zabo ney'nhliziyo zabo. Kepha uma uhlezi eqinisweni uba yisitha nabantu abaningi laba abazokuthanda ngasese. Kepha bese kufanele sesihlangene nozakwabo ngale abasakuthandi. Kepha uma bebona baqhawula bakunike ngehihathi bakuwane. Kepha inhliziyo zabo zingakhululekile. Ngabe lokho kusho ukuthi kufanele ngimnyanye noma ngimzonde ngoba wenza njalo. Cha, lokho kuyagula lunesifo senzondo unesifo senhliziyo embi. Lokho kudinga uthando. Udinga uthando besimanga. Uma maniveze uthando ngeke akubone lo Jesu. Uthini uPetru? Phendukani yiloyo naloyo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. So nayindaba la bese umoya ungalungile usukubambile cela uphenduka uNkulunkulu akuthethelela izibambeko zakho akwenzele umusa ukuba inhliziyo yakhe iyakufuna ukwenza lokho. Awukwazi ukuthi aphendule uNkulunkulu ungafuni. Awukwazi ukuphendula mina ngifuna ukukhonvinsa noma ukugqugquzela ukuthi kwenze lento efuna uNkulunkulu. Ngifuna ukuthi ngiyambule lento khona izothi efike enhliziyweni yakho uyibone inesidingo sokuthi uyenze. Ukuba into yenzela omunye umuntu uyadlala ngesikhathi uma ukuthi awuyenzi ngoba naku uNkulunkulu mesaba. Fanele sisabe uNkulunkulu senze konke okufunwa nguye. So uma uphenduka wamukela ivangeli kumele wena usithinte kumininingwane oyibonayo kwi-screen bese thina uNkulunkulu asipha amandla ukuthi sifinyelele kuwena sikwazi ukuthi ungene emanzini ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu njengokusho kwembhalo ukuze kufezeke icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho.
Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzela kona egameni likaJesu Kristu. Siyacela uNkulunkulu aqhubeke asigcine kuze kugcwaliseke konke akubekile egameni likaJesu Kristu umnini amandla onke. Sizophinde sibonane futhi ngokuzayo. uNkulunkulu emuhle ngegama lenkosi uJesu Kristu. Baba uNkulunkulu namandla, siyakubonga Moya Oyingcwele ngaleli thuba osipha lona. Siyacela uNkulunkulu usilungise inhliziyo zethu. Sivume futhi uNkulunkulu ukulungiseka, singabi ngabantu abakhulu, singabi ngabantu abaphakeme. Sibe ngabantu abafunayo ezintweni zonke uNkulunkulu namandla ekuhambeni kwethu ubonakaliso. Siyaphenduka Baba lapho khona kunyathela khona uNkulunkulu, siphula uNkulunkulu imiyalelo yakho. Siyaphenduka uNkulunkulu lapho singakhulumanga kahle. Siyaphenduka uNkulunkulu lapho khona sikhuluma okubi egameni lakho uNkulunkulu. Siyacela usisize uqondise ulimi lethu nemiphefumulo yethu incike kuwe kuze kuba fika isikhathi sokugcina. Siyacela uNkulunkulu usilondoloze egameni likaJesu Kristu kuze kube phakade. Amen.